futhi uMahu hayi akayimeli manje tontozelanga lamantombazana lawo sicefe nje uMahu. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Uyatrenda-ke uwelile emva kokuthi agxeke ingoma ekhishwe uMthandeni kanye noMahu. Ukukhala ngokuthi uMthandeni akakwazi ukuthi ayimele akhiphe ingoma eyedwa, uhlezi efuna njalo ukufeaturisha amantombazane, uze wakhipha nokuthi uMahu unesicefe kabi. Uwelile-ke ubonakala angazuthi nje usebenzisa inzondo anayo ngoMahu, unokuthi nje angamphiwe nje vele nje isidaba sakhe. Uwelile akamphiwe vele uMahu, but asambeni-ke siyomlalela-ke yena-ke uwelile-ke ezikhulumela yena-ke ngomlomo wakhe. Mawuthi uyaqala ukufika lana-ke ushiye usubscribe-ile ungeke uzophuthelwe amavidiyo afana nalawo. So asishoneni khona-ke ngingakudleli isikhathi sakho. Abo Manqele lona uyimheli nilokhu ayimele lona isikhathi elibheke edondozele ngamantombazana abena kulokhu futhi uMahu hayi akayimeli manje tontozelanga lamantombazana lawo sicefe nje uMahu sesikhathele futhi uMahu. A few moments later. Let me cause I don't pass today, yo. I go. Master possible to convince it that Lilo. Man, never need him time. How? Kanjani manje? Man, never need him time. Okay everyone, nizwele-ke uwelile-ke efike egxika ingoma yena gwiqi useyayidansela ingoma kuseyayincoma useyayithanda-ke usethi uManqele uyamthanda kade emgxeka yizolo lokhu. Ungakhohlwa ukuthi ucommente down below wena owakho umbono ngale ngoma le ephumile iDubai, ukuthi wena ngokwakho uyizwa injani. As anyways-ke sivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope ukuthi enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile ngiyacela ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.